Phinde futhi ngibingelele abefundisi, obaba, omama, ogogo, omkhulu, insizwa, intombi, Sunday School, umphathi wohlelo egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiphinde ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngicela sibheke incwadi kaGenesis isahluko 37 verses 5 no verse 10. Siqhubeka nokukhuluma ngezimpawu noma ngabantu abakhethiwe nguNkulunkulu. Limana lo efumlola lisiqini sanjalo limana lo efumlola lisiqini sanjalo limana lo efumlola lisiqini sanjalo. Impela igama lenkosi uJesu liyimana lomphefumulo wethu, ilona elisiqinisa njalo. Ngaphandle kwalo sibuthakathaka, ngaphandle kwalo siwele esonweni. Amahubo 119 uverse number 11 athi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingone kuwe, ngoba inkosi uJesu ingulizwi. Yilo-ke lelizwi eliyimana lomphefumulo, yilo lelizwi elisiqinisayo, ngoba umuntu njalo uma edla ukudla kwenyama uthola amandla. Sithola lapha kuZenzo 9 emva kokuthi uPaul esezile ukudla 3 days engadli engaphuzi, lithi iBhayibheli bampha ukudla wayese ethola amandla. Kusho ukuthi umuntu uma engadli izwi likaNkulunkulu uphelelwa ngamandla. Uma esephelelwe ngamandla uzowela kuphi? Esonweni. Kunjalo-ke indaba. Ngiyalithanda ke leli culo-ke ukuthi limana lomphefumulo wethu izwi likaNkulunkulu. Yilo-ke imana-ke leli-ke sizokhuluma ngalo namhlanje. Isihloko sethu sizoqhubeka sithi-ke okhethiweyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu-ke akakhethi njengokukhetha komuntu. Mhlawumbe singakafundi ngicele umfundisi uShelembe asikhulekelele izwi. Sipha ithuba ukuthi sizolalela futhi umlayezo wakho Jesu. Siyakhuleka ukuthi sesifikile kule ingqondo zethu, lamukele izwi lakho, singawisi nelilodwa Nkosi Jesu emazwini wakho esizowezwa namhlanje. Siyakhuleka Nkosi Jesu ukuthi uma likhulunywa lizihlabe izinhliziyo zethu, kungagcini lapho, kepha sihambe senze izwi lakho njengoba linjalo. Siyabonga Nkosi usiphilisa kulesi sikhathi lapho wambula khona izimangaliso ezinkulu ngezwi lakho. Siyibona imisebenzi yezwi lakho ifezeka phambi kwethu sibuka. Siyabonga Nkosi Jesu. Siyakhuleka-ke ukukhulekisa umntana wakho ozomisa phambi kwethu ukuthi noma sizobona ngamehlo enyama emile phambi kwethu, kepha nguwe uNkulunkulu onamandla okhuluma umlayezo wakho ngaye. Siyakhuleka ukuthi izwi elizowa namhlanje lingene lihlale enhliziyweni zethu, lizihlanze izimpilo zethu, lihlanze izizidlo zethu, senze okufanele izwi lakho.
Siyabonga Nkosi Jesu, siyabusa ukuthi uthathe indawo yakho njengamanje, usisize nathi esizohlala phansi silalele, sithobe, kungabikho nto ezophazamisa ukulalela kwethu. Iy'ngqondo zethu ngiyakhuleka ukuthi zithunjelwe ekulaleleni izwi lakho ngalesikhathi. Konke lokhu sikucela ngeNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ukukhetha kukaNkulunkulu ake sibheke uGenesis 37 sifunde uverse 5 to 10. Kufundeka kanjena. uJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Verse 10. Wabalandisa uyise nabafowabo, uyise wamsola wathi kuye, iphupho lini leli oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamele emhlabathini na? Sigcine lapho-ke inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. La sifunde njengamaphupho kaJosefa. Kodwa masizothi kuyiqala siyilande ekuqaleni indaba sisakhuluma ngokukhetha kukaNkulunkulu. uJakobe uzalwe eyiwele nomfowabo uEsawu. uJakobe ebambelele esithendeni sikamfowabo eza ngemuva. uNkulunkulu wamthanda uJakobe wamzonda uEsawu. Ngoba ukukhetha kukaNkulunkulu akufani nokukhetha komuntu. Uma bekhetha umuntu bezothi nangu Esawu kuphume kuqala. Sibona lento ngobaba wabo uEsaka ethanda kakhulu uEsawu embona njengendlalifa yakhe. Kodwa uNkulunkulu wabona uJakobe njengendlalifa. Indlela uNkulunkulu abuka ngayo izinto ayifani nendlela umuntu abuka ngayo izinto. Lezi zinto thina esizibona kungukuthi zinhle emehlweni ethu, kwesinye isikhathi zimbi emehlweni kaNkulunkulu. uJakobe nangoke sebalekela umfowabo eseya kubuka ma wakhe. Mayefika khona ubona intombi ayithandayo enhle uRaheli. Abese amsebenzele ngokuvumelana kwakhe nomkhwe wakhe ukuthi uzomsebenzela 7 years. Thema semsebenzele umkhwe wakhe waphambanisa izinto. Wathola mase uvuka la uvuka hawu akusena lo muntu akade ngumfuni. Lithi iBhayibheli ke abantu uma behlangana ke babanyamanye. Kwasho ukuthi ke sebeze baqala bamanyamanye ayisekho into esazoshintsha manje. Kwadinga ukuthi akaphinde amsebenzele another 7 years lo akade emthanda. Wayesebathatha bobabili kwaba isithembu. uNkulunkulu ebona ukuthi uLeya akathandwa. Wavula isizalo sikaLeya. Wayese esivala esikaRaheli. Uyazi kwesinye isikhathi ukuthandwa abantu kukwenzela iy'nkinga phambi kaNkulunkulu. Bakuthanda abantu uzithola usuney'nkinga. Uzithola uRaheli kungesilona iphutha lakhe. Esevaleke isizalo esengenasananzalo esekhalela uNkulunkulu. Isizalo sakhe sivalwe ukuthi uthandwa umuntu. EsikaLeya savulwa ukuthi akathandwa, kodwa kumele ngabe uyathandwa ngoba lithi iBhayibheli madoda athandana umkeni. Waze wazala amadodana cishe abawu6 uma ngingaphosisi. Yes, abawu6 kwaba u7 ngintombazana uDina noma uDina ngesizulu. uRuben, uSimon, uLevi, uJuda, uIsaka noZebhuluni. Bonke laba bantu kanye noDina bazalwe kuLeya. uRaheli wavuka elokho ukuthi manje mina ngathi ngisele ngimuntu, wasithatha
ilokho isigqilakazi sakhe wanikela ngaso ukuthi okungcono nami ngizalelwe ngibe negama kule ndoda ukuthi nami kukhona ingane engiyitholile ngoba masingabantwana bakaNkulunkulu kumele kube nalento simenzelayo uNkulunkulu. Wazi nje ukuthi kukhona nami into engiyenzela uNkulunkulu esengikhethile. Angithi bebekhethiwe bobabili, akusibona bakhetha uJakobe. uJakobe wakhetha bona. Mayese bakhethile uJakobe kumele kube nezithelo zokuthi bakhethiwe. Isiphi ke sakho isithelo esokuthi ukhethiwe? Osukuthi usuyingxenye yomndeni kaNkulunkulu. Wayibona le ndaba uRaheli wabona ukuthi ayikhona. Ngiyayidinga lento kodwa wenza ngendlela engekho right ngokubuka kwamehlo ami kodwa futhi uNkulunkulu ehlose khona vele ukuthi akube nezingane eziningi enzalweni kaJakobe akuze kube nezinsizwa zo12. Ngasekugcineni sekhalile uRaheli ngoba kwesinye isikhathi ukuze uthole izinto kubiza ukuthi umkhalele uNkulunkulu. Wathola amadodana amabili. Yebo, ngaleyo kugcina uBenjamin kwaphuma umphefumulo wakhe. Amadodana amabili kuRaheli yokuqala kwaba uJosefa. Yesibili kwaba uBenjamin. Okuyona indodana nomntwana wokugcina. Naye futhi wayengasekugcineni uJosefa. Omunye umuntu ke wayengathi hayi kwakufanele kube uJuda noma uRuben abantu uNkulunkulu ayezobakhetha. Noma ke makuwukuthi uNkulunkulu ujwayele ukukhetha okugcina ke akhetha uBenjamin. Asimthola uNkulunkulu ekhetha uBenjamin. Kodwa simthola lapha enzalweni kaJese ekhetha uDavid ekuyena wayengugcina. Kusho ukuthi uNkulunkulu awukwazi ukumpredict. Awukwazi ukuqonda indlela zikaNkulunkulu ukuthi ukhethe umuntu ngoba kwenze njani. Ngoba uzothola kwenye indawo athi indlalifa noma izinsizwa zokuqala ezakhe. Uzothini? Awazi ukukhetha kukaNkulunkulu ukuthi ukhetha kanjani. Abafowabo ke baka Josefa bamzonda uJosefa. Uma sibheka lapha kulokhuza kuGenesis 3 Genesis 37 verse 3 kuthiwa kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke. Kunabona bonke abantwana bakhe wathanda bani? uJosefa. Ngokuba wayendodana yobuxhegu bakhe wamenzela ingubo enemkhono emide. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke khona bamzonda bengenakukhuluma kuye ngokuthula. Hey, isifo senzondo. uKhayini wazonda umfowabo ngoba nje owakhe umnikelo ungamkelekanga. Akathanga uKhayini mfowethu ngicela ungichazele kahle ukuthi ukuze wamkele wakho umnikelo nje wenzeni? Ngicela ungisize mfowethu. Kunalokho ukuthi aye kumfowabo noma aye kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungazisa ukuthi kungani umnikelo wami ungamkelekanga. Into akhetha ukuyenza ukuzonda umfowabo. Ngamanye amazwi kube ngazi uthi ngifuna ukubulala noma ukuchitha iplani kaNkulunkulu. Wamzonda umfowabo waze wambulala kodwa ukumbulala kwakhe bengeke kushintshe ukuthi umnikelo wakhe awamkelekanga. Elithi iBhayibheli asinikele imizimba yethu ibe ngumnikelo opheleleyo ophilayo othandeka kuNkulunkulu. Lo mnikelo awamkelekanga okaKhayini. Nabo ke abafowabo abamthandanga uJosefa ngenxa ukuthi bebona ukuthi uthandwa ngumfowabo.
Kunesibusiso ke engithanda ukuthi sibhule kuso nje esivela ngoba umuntu noma ngenxa yomunye umuntu usithole nje sibusiso ngoba uhlezi nomntwana kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi ube senhlanteni kangakanani ukhaya ngoba kusho ukuthi umfowabo Abele ubehlangene noNkulunkulu manje besondela kakhulu kuyena bengatholi isibusiso. Sithola lapho uma ubheka kuGenesis 30 verse 27 uLabane uthi kuJakobe, ake ngifumane umusa emehlweni akho, sengibonile ukuthi uJehova ungibusisile ngenxa yakho. Uyazi ukusondela nje kumntwana kaNkulunkulu uzithola usuba nesibusiso ngenxa nje yomntwana kaNkulunkulu. Kodwa into uSathana ifaka kuqala kakhulu kumuntu ukuthi makazonde umntwana kaNkulunkulu. Akozonde lo muntu ebezothola isibusiso ngaye uma esondela kuyena. Nalabafowabo uma ubheka lapha ku-31:7 verse 40 abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke khona bamzonda benganakukhuluma kuye ngokuthula. Josefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo babelokhu bemzonda kakhulu. Bamzonda kakhulu nje kunento uma ubheka lapha ku verse 2 eyenzeka lawo lapha ukuthi ukumzonda kwabo aqali ekuthaneni ingenxa ukuthi ethandwa kakhulu. Uma ubheka ku verse 2 uzothola ukuthi kuthiwa lokhu kuyindaba kaJakobe uJosefa wayeneminyaka 17 years wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo amadodana kaBhiliha nakuwo amadodana kaZilipha omkayise. uJosefa wayeletha kuyise imibiko emibi ngabo. Kusho ukuthi abafowabo kungenzeka ukuthi esinye sezizathu sokuthi bangathandeki kuyise ukuthi kunezinto ezingalungile ebebezenza uJosefa ebezibika kuyise, mhlambe ezibika ngethemba lokuthi uyise uzobaqondisa babe sebehamba kahle endleleni yabo yokukholwa njengabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa selokhu lo mfana omncane ulethe imibiko emibi ukuthi usibani senza ukuthi usibani senza ukuthi usibani senza. Sithola into ecishe ifane neyenzeka kuDavide. uDavide simthole ethunywa nguyise ukuthi makahambise ukudla kubafowabo ekhempini. Ababona ukuthi baphila kanjani ngoba nakho kwakhona umFilisti laphana esiqhwaga esikhulu uGoliath. Naye ke uJosefa useyathunywa nguyise ukuthi ahambe uyobona ke abafowini. Mabembona esekude bathi nanzi inkosi yamaphupho. Bacabanga ukuthi mabambulale. Ngiyacabanga ukuthi engqondweni zabo ngoba bese bebonile lalicacile iphupho ukuthi lezi ithungu lezi mazikhothamela lesi sithungu sika Josefa kusho ukuthi bazomkhothamela. Bayabona lo muntu ukuthi uyathandwa nguyise, mhlambe becabanga ukuthi uyise uzovela ambeka abe isikhulu sabo. Kanti lephupho lalingaphumi kuyise. Lalingaveli kuyise ngoba noyise mangabe sevela lelinye iphupho uJosefa ethi hayi ninyanga nelanga kwakhothama kimi hayi uyise wathi hayi khona ngakho. Uchazithi mina nonyoko sokhothamela wena. Hayi yabona ke manje mhlawumbe wathi mhlawumbe ufana ungathi uyabhetha ke manje. Lamaphupho akho lana bengiwakholwa mhlawumbe hayi angisengiqala ukungawakholwa manje sihlamba kanjani. Ngobani unephupho elivela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlala eshuba umpostoli ukuthi uzokhuluma nawe akokusabi. Uzokuvezela lento ayibekile kuwe ngawe. Awuzudinga abazokuprofethela bakutshela amagama akho noma ukuthi ukwenze njani ngawe. Ngiyakhumbula ugogo wami ngiyakholwa ukuthi usezulwini njengamanje. Sisakhuluma ngendaba yokukhethwa ngiyakhumbula khona omunye into enze ukuthi ngithi ugogo usezulwini wafika
nephupho likagogo ukuthi wambona abantu besemanzini amaningi behla benyuka bekhala becwila. Ugogo wami wathi mayehamba ngena kulowo manzi amanzi avuleka kwaze aphumela ngayo. Engqondweni yami ngakakholwa ngabona ugogo kushuthi ungenile ezulwini. Ugogo wayebathanda abantu, wayekwazi ukuthi anikele ngento yakhe yokucela. Makufika umakhelwane athi ngizona nosawoti, athi ngilungisaba uthatha usawoti, ngifike ngithi hayi bekungogcina athi ugogo mnikeza. Umkhulu wayengasaboni emehlweni. Umkhulu asala mawubani ngicela itiye. Athi ugogo awushukela yakho. Hawu bekufika umuntu ezocela ushukela unikela ushukela wokugcina. Athi yasenginikele ngawo. Baxabane ngokulandelayo uyazi ukuthi sekungamane ecatshwana. Kodwa ngizoyenza lento ekumele ngiyenze. Lo mama lo angazi noma usakholwa yini. Owayexoxela lelo phupho. Owayexoxela lelo phupho. Ngokwazi kwami namhlanje usakhonza amadlozi. Kodwa kumina lelo phupho langenza ukuthi ngifise ukukholwa. Ngicabanga ukuthi kulelo phupho engaze ngakhuleka emva kwalokho ngathi inkosi ngicela ungenze ngikholwa. Lixoxela omunye umuntu kodwa lizothinta mina ngikholwa namhlanje. uNkulunkulu ke mangabe ukhetha kwakhe ukhetha ngendlela yokuthi enye into ungayibamba noma bengaqondile kuwena, kanti uNkulunkulu kahle kahle ubeqondisa kuwena ngoba ngazi kwenzeka kanjani ukuthi mina ngedwa ngihlale phakathi nabantu abadala bekhuluma indaba zabo, ngibeke indlebe yami ngilalele ngingayi kwezinye ingane yodlala. Angazi ukuthi kwenzakala kanjani kodwa uNkulunkulu wazi. Naye uJosepha ke wakhethwa, naye wathunywa kubafowabo. Abafowabo bazama ukuthi bamfake ngixolele ngizama ukubheka isikhathi. Bamfake emgodini, umfowabo omdala uRubeni enozwelo ngumfowabo omncane. Wathi hayi akuzange amanye amacebo. Babefuna ukumbulala empeleni wathi ngcono afake emgodini, bagcina sebemdayisela ama-Ishmael. Bemdayisela ama-Ishmael. Bemdayisela ama-Ishmael wazithola eseseGibhithe. Edayiselwa isikhulu saseGibhithe esasingaphansi kwenkosi uPotifa noma uPotifar. uPotifaro lo naye kwenzeka into efana nakuLabani. Wathola ukuthi uyabusiseka ngenxa yokuba khona kukaJoseph endlini yakhe. Ekubusisekeni kwakhe wakapitalize umuntu wasemazweni. Wathi ngikunikeza yonke into. Ngicabanga ukuthi wayebona ukuthi emnikeza ukuthi angaphatha yonke into, the more izibusiso ziza kuyena. Wathola leyo advantage ukuthi wayemthenge eyisiqila. Ekugcineni sekusizakala lo ngokuthi usephila ngendlela yokuthi akasesona isiqila lekhaya kodwa sekungumphathi. Kanti uJosepha ubebukeka kahle kuyigeza lensizwa. uNkulunkulu akakubheki kubuso bomuntu. Yebo naye uDavide wayebukeka kahle. Kodwa uma ubheka uLeya, uNkulunkulu izinto azenza kuLeya ukuthi makugane uLeya. Kodwa uLeya wayengabukeki kahle. Ngoba uNkulunkulu akabheki ukuthi umuntu ubukeka kanjani. Kwabusise kuLeya isizwe sakaJuda siqhamuka enzalweni kaLeya. Enzalweni kaLeya wonke lamadodana akhe ayezinye zezizwe zikabani ezakwaIsrayeli. No, ngiyaphazama. Ngaphandle kweyodwa uLevi eyesithathu. uLevi akabelwanga izinto zezwe, akabelwanga izwe. Esikhundleni salokho ukuthi kwabelwe uLevi ukuze izizwe zibe u12 njengamadodana awu12. uJosepha alikho igama lakhe kulezi izizwe eziwu12. Kodwa futhi igama lakhe likhona ngamadodana akhe amabili, uEfraim noManase. Esikhundleni sikaJosepha
noLevi. uBenjamini waba close kakhulu noJuda, baze bona bebefana nesizwe esisodwa. Makuthiwa kwaJuda bekusuke kubalwa noBenjamini. Abantu ke labo ke abakhethiwe, ngisazama ukuveza umlando. Bengekho abafowabo eGibhithe, engekho uyise nonina eGibhithe, nangumama. uPotifa wayehambela indlela zakhe ayokwenza lokho akwenza, umshile lo, kanti umshile nesonakalo sikamama, ngoba zikhona izonakala zomama abano-Ben 10 kuthiwa oshuka mama. Bakhona-ke abantu abanjalo. Unendoda, unomkhwenyana, kodwa ufuna lensizwa. uJosefa, into eyamenza ukuthi angoni akusibo abazali bakhe nabafowabo, yingoba wayesaba uNkulunkulu. Umuntu okhethiweyo ke unjalo, umuntu okhethiweyo uyamesaba uNkulunkulu. Noma kuphi lapho ehamba khona uhamba esaba uNkulunkulu. Yikho ke isibusiso sikaNkulunkulu simlandela. Uma ubheka uDeuteronomy 28 verse 8, uzothola lapho ukuthi uma uqala kuverse 1 ukuthi uma ulalela nokulalela wenzo yonke imiyalo kaJehova kuyala ngayo, bese kuyabalwa ukuthi uzoba inhloko, ungabe ngumsili, ubusise ungene, ubusise uphuma, ubusise usemzini, ubusise ensimini. Kuyabalwa. Kodwa kuverse 8 kuthiwa noma uNkulunkulu uthi ubusisa umsebenzi wezandla zakho. Ngoba uqalekisa umuntu oyivila. Ngoba umuntu oyivila ngeke abusiseke ngisho esekholwa kangakanani. Ngoba inkinga akanawo umsebenzi wezandla zakhe ozobusiswa. Umsebenzi wezandla obusiswayo, hayi umuntu. Kushuthi ngamanye amazwi umuntu kumele kube nalento azoyenza, bese amukela isibusiso ngoba kukhona akwenzayo. Izidingcwadi yezaga, izaga 19 noma 18 mangaphosisi. A little sleep, a little slumber, you wake up poor. Ulale nje kancane weze, uzothi uyavuka uyaphaphama, usumpofu, usenalutho. Ngenxa nje yokuvila. uNkulunkulu kubusisa umsebenzi wezandla zomuntu. Kubusiseka uLabani ngenxa yezandla zikabani zikaJakobho. Kubusiseka uPotifa ngenxa yezandla zikabani zikaJosefa. Ngike ngayicabanga lento ngisanda kuqala emsebenzini, bayabheka ama-stats, bayabhala ukuthi ishe after 6 years eMelika, competition inzima kakhulu eMelika, ukuthi for 6 years behlulwa iMercedes ngokwama-sales. Ngathi mangiqala ngifika bathi nama-sales bayihlulile ngokwama-sales, bayihlulile eMelika iMercedes. Ngiyacabanga ukuthi angazi noma ukhona bami la, ngoba uNkulunkulu ubusisa umsebenzi wezandla zomuntu. Kungaze kubusiseke lo omsebenzelayo ngenxa nje yezandla zakho. Cishe ngasho into kodwa ngoba lento izosungena ku-YouTube angiyeke. Angifisa ukuthi ngizidalela amazinyo abushelelezi ngoba ngazi ubani abazolalela la uma siku-YouTube. Kodwa ngamanye amazwi ungasebenza emsebenzini, ubone emsebenzini bephumelela, inkampani iphumelela kanti kungenxa yakho. Ma inkampani kuthiwa isiyavalwa, awukuzibuza ukuthi ivalwa kanjani le nkampani ngisebenza la. Ingenxa ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ufuna ukungisa kwenye indawo, noma yini engabusisi umsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu ke unesikhathi sakhe ke, unezikhathi noma unezikhathi zokuthi umuntu amphe umsebenzi, mayithanda ukumpha umsebenzi, angamuphi omunye umuntu mayengathandi. Futhi njengoLevi, uLevi wayengamiselwanga ukuthi awusebenze. Okuthi akusibo bonke abantu abamisela ukusebenza. Abanye abantu nje bamisele nje ukuthi babe amaLevi. Ngamanye amazwi ungakhathazeki uma ungenamsebenzi. Khathaza ukuthi ngisekuye yini uNkulunkulu.
lokho kokuqala bekumele sikukhathaze kakhulu nokuthi ngenza intando kaNkulunkulu yini, ngisemsebenzini kaNkulunkulu yini. Kodwa engikwaziyo mina ukuthi noma ngabe ugeza izitsha noma wenzani lapho khona, umsebenzi wezandla zakho uyabusiswa uma ulalela nokulalela ukuthi wenze imiyalo kaJehova. Uma ungalaleli noma ungabizwa ngumzalwane ngeke ubusiseke. Uyazi ma eselapha eGibhithe, ngizonqamulela indaba ngenxa yesikhathi ngoba kufanele siphume ngo-12. uNkulunkulu uveza iphupho kuFaro. Ubona ngisuke ngayifunda le ndaba ngesizulu ke manje, sorry ngesilungu. Ubona kuthiwa yini? Okay, siqale la enkomeni. Ubona inkomo ezikhuluphalisiwe ezo-7 ziyaphuma lapha ngasemfuleni. Usebona ezinye futhi ezo-7 ezizacile, uthakaza zibone ezizacile ngomhlobo. Lezi ezacile zadla lezi enkulu. Mase zidlile ziyabonakala lezi ezacile zisafana neziqanini. Waphinde wabona izikhwebu futhi ezinkulu ezikhuluphalisiwe. Asebona ezizacile futhi ezo-7. Lezi izikhwebu zagwinya lezi ezinkulu, akubonakalanga ukuthi zigwinya ezinkulu ngoba zisazacile kusekubi nje impela. Sekubizwa ke uJosefa. Nakhona ejele uJosefa wagcina sengumphathi kakhulu. Wachaza amaphupho esejele. Le ndaba yamaphupho imqale kuphi esesekhaya. Wahamba nalamaphupho akhe. Waze wafika eGibhithe. Inkosi yamaphupho ngokusho kwabafowabo. Asizwa bephupha ngala bafowabo. Uma befika eGibhithe bese eGibhithe noma bengafika abafowabo eGibhithe. Useyambiza uFaro ukuthi hayi izanusi izangoba seyihlulekile. Hayi ihlulekile ukuthi zichaze ukuthi le ndaba ichazayo. Usethi uJosefa uyichazele into esachazela ababesejele ukuthi mina ngikwazi ukuchaza amaphupho, uNkulunkulu ochaza amaphupho. Ngamanye amazwi uJosefa wayehamba noNkulunkulu. Wayesazi ukuthi into ayikhulumayo iphuma kuNkulunkulu. Ithi inkosi uJesu onke amazwi engakhuluma kina ngokhulumi ngokwami kodwa vele kuba uNkulunkulu. Wawakhuluma lamazwi ukuthi lamaphupho akhe amabili ashinta yodwa. Kodwa ukuze abe mabili ingenxa ukuthi lento uNkulunkulu uyiqinisile ngeke iguquke. Jwayele ukusho bampostoli ukuthi mayeke wathi yathi inkosi uJesu ngiqinisile ngithi kini ukusho lokho kaze kaba kabili kusho ukuthi lento ngeke iziguquke. Futhi ngamanye amazwi lento ayiphuphile uFaro ngiyacabanga ukuthi umuntu noma wayengazili ukudla noma u40 days noma isikhathi singana naye ngeke iguquke. Ngoba isize yavezwa kaze kaba kabili. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kumele kube khona eminye imizamo ezokwenza ukuthi kuguquke i-outcome yalento ezokwenzeka. Lento izokwenzeka kodwa i-outcome ingaguquka. Nangempela useyachaza iphupho noma amaphupho. Ayisethi uFaro yabona ke le suggestion yakho yokuthi ukhethe umuntu ozokwazi ukuhlela izinto kahle, akekho omunye umuntu ohlakaniphe njengawe la wena lo muntu lo. Hayi wabekwe esikhundleni. Waba umphathi. Weza neplan ukuthi kuzogcinwa ukudla kuzolondolozwa. Ukuze mafika isikhathi sendlala sifike kukhona ukudla kulondoloziwe. Lento ivela eGibhithe ayivela eKenani. Bazalwane uhlaleshe uba umpostoli. Sisenethuba lokufunda iBhayibheli. Sisanenala ngamanye amazwi. Asazi isikhathi sendlala sizofika nini. Asiqongelele emgodleni bazalwane.
ngoba siyazi isikhathi lapho lamabhayibheli ethu ezothathwa singeke sikwazi ukuhlangana, singeke sikwazi ukuthi siwafunde. Weza neplan Joseph ukuthi qongelela mzalwane, funda iBhayibheli, ulifunde iBhayibheli ukuze liphuphume kuwena. Lize lithi iBhayibheli incwadini esambulo bambisisa lokho nakho ukuze kungabikho kwamuka umqhele wakho, ngoba manje laphunyuka izwi likaNkulunkulu uSathane uzowamuka umqhele wakho. Bambisisa lokho nakho. Lo mbiko uNkulunkulu wawuveza eGibhithe ngoba esazi ukuthi umoya wakhe ongcwele ukhona kumuntu oseGibhithe. Kunezinto uNkulunkulu angeke ayiveze ngoba esazi ukuthi vele akekho umuntu ozokwazi ukuyi-understand lento. Uhlala shuba umphostoli ukuthi ngesikhathi esandakholwa maye ebandleni athi uNkulunkulu uphuma amangalo ukuthi akabakhiphi ngani abanye, athi uNkulunkulu hayi ngiyazi ngeke bangilalele. So ngamanye amazwi uNkulunkulu akazihluphanga ngokuzihlupha ukuthi akhulume nakulaba bantu ngoba uyazi ukuthi ngeke bamlalele vele. Mhlawumbe wayefisa ukukhuluma eKhenani ukuthi sukani lapha eKhenani nize niye eGibhithe ngoba wayekushiyo vele lokho kuAbraham, kodwa wayesazi ukuthi ngeke bamlalele. Ngoba ngeke bamlalele kufanele enze isimo esizobakhipha eKhenani asibabeke eGibhithe. Mhlawumbe nawe kuzogcina sekufika leso simo esizokhipha lapho khona uzuye lapho uNkulunkulu ekufuna khona. Ngenxa yokuba uyazi uNkulunkulu uthi umlaleli, kukangaki uNkulunkulu ungamlaleli. Njengoba ungamlaleli nje uNkulunkulu khona la azogcina ngasakhuluma khona esesenza izinto. Lezi zinto azozenza ngeke zibe mnandi. Hayi ngeke zibe mnandi, ngeke uyithanda. Kodwa uzozenza ngoba uyakuthanda. Uzozenza ngoba nakho ufuna ukuthi wena yiba lapho yena efuna ukuthi iba khona. Lezi zinto mazenzeka kuJosepha ethunjwa ezondwa abafowabo kwakuyicebo likaNkulunkulu. Kwakuwukuthi makufezeke lamaphupho akhe omabili asewaphuphile. Mhlawumbe nawe kunezinto osubhekane nazo. Mhlawumbe ngenxa yokuthi kufanele kufezeke lamaphupho uNkulunkulu abeke kuwena. Kodwa angazi-ke mhlawumbe onalo lelo iphupho. Mhlawumbe alikho iphupho nalo olazi ukuthi livela kuNkulunkulu. Ake yishwa-ke lelo-ke kumele ukhuleke-ke njengabafowabo bakaJosepha asizwa benamaphupho. Into esiyizwayo ukuthi nje bekuyindaba ezimbi ngabo. Kusho ngamanye amazwi ngeke uba nale phupho elivela enkosini uma kubikwa indaba ezimbi ngawe. Uma amadimoni noSathane eyokhuluma kabi ngawe kuNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli uSathane ngumhlebi wabangcwele. Uma ngabe njalo uSathane ehlale yasho ukuthi hayi uSibanibani wenza ukuthi nokuthi gcine sekwenza ukuthi uNkulunkulu kube nezinto angakuvezeli izona. Ngoba kwangaba lula uNkulunkulu abavezele bonke ukuthi hayi kuyiplani yami ukuthi yana eGibhithe, hambani niye eGibhithe. Wayengakwenza uNkulunkulu lokho, kodwa kukhona lento eyendabuthana kwenza. Mhlawumbe ukungalaleli kwabo nobubi babo laba bafana. Mhlawumbe babezolwa, angazi ukuthi kwakuzokwenzakalani. Kodwa indlala yona yabagoba. Yabasa lapha eGibhithe. Uma befika eGibhithe yayinqamulela indaba ngishilo ngoba ngibuka isikhathi. Uma befika eGibhithe sebeyathola ukuthi hayi bomfowabo lo. Umfowabo ngoba ukukhethiwe kaNkulunkulu kuyathethelela. Umfowabo walezi insizwa wathi no, ningakhathazeki uma senibuyele emuva niyolanda ubaba. Ningayihluphi ngokuthi sikwenzeleni lokuthi simdayise umfowethu. Ileli cebo lenziwe uNkulunkulu uqobo lwakhe ukuze nina nize la, ukuze ningafi. Ngoba uNkulunkulu besedala ukufa eKhenani. Ubesedala isimo sendlala ukuthi ozosala eKhenani makafi. Ngoba uNkulunkulu asikwazi ukumkrema. Besemabandleni ethu kwamanye awo bekuphilwa, kodwa mhlambe sekukhona ukufa manje. uNkulunkulu wasikhipha lapho ngoba naku ebonti noma bekukhona ukuphila kuleyo ndawo, lo muntu ngimbizele kule ndawo, kodwa ngoba sekukhona ukufa manje sengiyamkhipha ngimsa kule ndawo. Yena mayibheka ngokwamehlo enyama angaceba ukuthi yibo
ungazuthi ngindaweni engesiyona yami kanti cha uNkulunkulu ubizele kuyona le ndawo. Mhlambe le ndawo ibukela phansi. Nenkosi uJesu sizele. Ngoba inkosi uJesu njalo ifike endaweni ephansi. Uyazi inkosi uJesu yazalelwa esibayeni. Kwaphela indawo emahotela mase kufika inkosi uJesu. Mhlambe nakuwe sekuphela indawo mase kufika izwi likaNkulunkulu. Ngoba baningi yaphela indawo yenkosi uJesu mase kufika ukuthi sekufika isikhathi sokuthi inkosi uJesu mayifike. Yaphela indawo inkosi yazalelwa esibayeni. Indawo ephansi lapho kunuka khona. Uphansi inwele. Ukwamukela inkosi uJesu. Agcinanga lapho. Uma kufika izazi zasempumalanga zithi uphilozelwe inkosi yabaJuda na. uHerod ngoba naye wayengazi usebuza nababhali nabapriesti bamtshela ukuthi ayikulotshiwe ezwini ukuthi nawe sobani nothi uTigala ngisakunothi waGalilea awuncinyane ngamanye amazwi uzelelwe ngisho indawo azalelwe kuyona indawo ebukeleka phansi sengazi ukuthi ngeke kuvele lutho luhle mayesuswa lapho uswa kuphi eGibhithe endaweni ngicabanga abantwana bakwaIsrael babeyibukela phansi uyabona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akususa endaweni okuyona wena ubuzitshela ukuthi ngisendaweni eright akuyisendaweni ebukeleka phansi ngobani yile ndawo akubizele kuyona ngaso leso sikhathi awukwazi ukumclaim ukuthi hayi mina ngibizelwe la angisuki lana ngisayindawo ngoba mina ngibizelwe la uyofela lapha abangazange basuke eKenani baye eGibhithe ngiyacabanga ukuthi bafela lapho kwabizwa ukuthi mabaye eKenani eGibhithe basuke eKenani ngoba indlala yayinkulu kakhulu eKenani ngoba uNkulunkulu akakhrele awukwazi ukuclaim ukuthi uNkulunkulu njengoba ngibeke la ngisesendaweni eright yikho kumele usuku nosuku mina nawe siyibuza ukuthi ngisesendaweni eright yini kuseyiyona indawo ngibizele kuyona ngoba yebo physically ngaba kuleyo ndawo kanti kulika ngisekho besuswa indlala bawungena kuphi eGibhithe kodwa uNkulunkulu wayesazi ukuthi usazobasusa futhi lapho ababuyisele lapho babizele khona njengalokho inkosi uJesu nayo yahamba eGibhithe yaphinde yasuka eGibhithe kodwa mayisesusa eGibhithe suka ngoba sekwenze njani sekufe uHerod ngoba efuna ukumbulala ngoba inkosi uJesu izobuyela kuwe uma wena usubulele uHerod endlini yakho kamoya ma ungakambulala uHerod lophila kuwena hayi inkosi uJesu ngamanye ihlala eGibhithe njengabuye yohlala zafe ma ungafuna ukuthi akafe ngeke ibuyele kuwena ma ufuna inkosi uJesu ihlale kuwe bulala uHerod kwafika isikhathi sekuphele 400 years babuyela abantwana bakaNkulunkulu bebuyela eKenani ezweni ababizelwe kulona uNkulunkulu wethu ke ungu-alpha no-omega sitshela kanjalo incwadi yeSamuel uyisiqalo nesiphetho asizwa la phakathi nendawo ukuthi uyini sithola thina isiqalo nesiphetho nakubona abantwana bakwaIsrael mabechazela ukuthi baphuma eGibhithe kodwa hayi niya ezweni elichichima uju lwey'nyosi nobisi abazi ukuthi kuzohamba kanjani la endleleni abatshelwa futhi la endleleni sekuzoba ukuthi ingqondo zabo bazibekaphi kuzoya ngokuthi benze njani la endleleni kodwa wena uNkulunkulu uyibekile indawo wabathembisa bonke kodwa bonke laba bayibathembisile ngaphandle kwaJoshua noCaleb abangenanga eKenani kodwa babethenjisiwe besuka ukuthi niya kuphi ezweni lesithembiso kodwa nje yazi ababili kuphela angazi bangakhi la endlini abayizulwini sonke la endlini isithenjiswe izulu kodwa abayizulwini angazi ukuthi bangakhi kodwa umuntu okhethiweyo enye impawu zakhe ukuthi ukholwa nguNkulunkulu noma isimo senjani yazi uJosepha ukholwe nguNkulunkulu ngisho sesejele
eseyisiqela wakholwa nguNkulunkulu. Akasho ukuthi lo nkulunkulu ongiphuphise mina wangikhombisa ukuthi ngizophatha abafowethu ngiphathe nobaba nomama. Bheka manje sekunjani angisamkholwa lo nkulunkulu no. UkaNkulunkulu ukholwa ezimeni zonke. uJoshua noKaleb ke kwaba ukholwa. Yazi Romans chapter 10 verse 10. Usichazela leyo indaba ukuthi silungisiswa ngokukholwa. uJoshua noKaleb bangena eKhenani nje yini ukholwa. Babona ama-giant inzalo kaAnaki mabezibuka ngeso lomuntu bayabona silutho. Kodwa bathi thina sihamba noJehova sebawuthi. Umntwana kaNkulunkulu mayesekhohliwe ukuthi uhamba nobani ngoba indaba isolimini. Wakhohlwa ukuthi uhamba nobani. Ususuku usuconfesse noma wangasho ukuthi uhamba noJehova sebawuthi uNkulunkulu ophilayo. Usuku usuconfess ukuthi usuhamba noSathane. Uma ubheka kuJeremiah 50 uma ngingaphosisi. uNkulunkulu uyaloba ngoJeremiah. Kusakhumbula igama lo muntu amthuma ukuthi akalobe noma akafunde eBhabheli ukuthi iBhabheli lizochithwa. uNkulunkulu wayebhalile kodwa uJeremiah uthi hamba ufike ufunde ngamanye amazwi confessa ngomlomo wakho ukuthi lizobhujiswa iphele indaba yeBhabheli. Ngoba indaba isemlonyeni siyadala ngemlomo. Yila abantu ababili kuphela abaconfessa ngomlomo wabo ukuthi sihamba noNkulunkulu thina. Ngoba sihamba noNkulunkulu sizolidla iKhenani. Laba bonke abanye bathi ngeke singene eKhenani ngabe ngoma saphilele eGibhithe. Already ngomlomo wabo sebephindile eGibhithe. Waqale nje wathi le nkinga inkulumo eniyangihlu already sikuhlulile. Laba babili ezweni lesethembiso ukholwa. Balungisiswa ngokukholwa ngoba silungisiswa ngokukholwa hayi ngemsebenzi. Hayi ukuthi bafike babulala amaKhenani laba bantu babo. No babeyinhloli nje kuphela. Ukukholwa okwabenza ukuthi balungisiswe phambi kaNkulunkulu babonakale belungile, belungele ukungena ezweni lesethembiso. Asigcine lapho ke ngoba isikhathi sethu sesiphelile. Sibale amehlo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uyakhuluma kithi namalesi sikhathi. Uyasivezela Nkosi izinto ezingasivimba ukungena ezulwini nezinto Nkosi ezingasenza ukuthi singene ezulwini. Ukuthi Nkosi singenzi kabi phambi kobuso bakho. Noma siphambi kwabantu noma singekho phambi kwabantu. Noma siphakathi kwabakholwayo noma bengakholwa. Josefa yedwa wayenomoya wakho ongcwele. Nkosi abaseGibhithe bakuvuma lokho ukuthi unomoya ongcwele. Ethi uFaro akekho omunye onomoya kaNkulunkulu ngaphandle kwakho. Ngakho ngikunikeza lesi sikhundla sokuthi kube wena umphathi wale ndawo. uNkulunkulu othoyingcwele siyezwa futhi nangoKaleb noJoshua. Ukuthi Nkosi kwaba ngenxa yokukholwa kwabo ukuthi bangene ezweni lesethembiso. Bonke babethenjisiwe ukuthi bangene ezweni lesethembiso. Wena nguAlpha noOmega wabathembisa ekuqaleni ngoba nguwe ekuqaleni. Kuphinde kube nguwe egcineni Nkosi usuhlolisisile ukuthi kwenzakaleni phakathi nendawo. uNkulunkulu othoyingcwele uyasihlolisisa uyabona Nkosi ukuthi phakathi nendawo singakafika egcineni senzani. Lapha ekugcineni Nkosi ngoba nguwe Nkosi Jesu othe uphethe isihluthulelo zokufa zeHades nezokuphila zasezulwini. Ekugcineni nguwe Nkosi, nguwe ekuqaleni osifele. Ekugcineni nguwe ozosahlulela. Sisize uNkulunkulu othoyingcwele ukuthi sihambe emhlabeni ngokukholwa. Sihambe ngokukwethemba. Ngoba umuntu ulungisiswa ngokukholwa bese kubalelwa kuye kube ngokulunga ukukholwa kwakhe. Sisize Nkosi Jesu silekelele nakulesi sikhathi. Nilekelele ibandla lakho uNkulunkulu othoyingcwele
ukuthi lihlome zonke izikhali eliyakuthi Nkosi ngazo lingene ibandla lakho ezweni lesethembiso. Singathi Nkosi sesikholwe kangaka sakukhonza kangaka, Nkosi yamakhosi sithi siyakudumisa bese sifinyelele kulahlweni. Sisize uNkulunkulu wethu ngcwele, kube lona lo Nkosi alonda izwi lakho, ukuze Nkosi singoni phambi kobuso bakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.